Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for turning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu siyaxoxa. Bekunomsindo eqaleni gazi ngayenza ivideo shuthi kune comment mhlawumbe ethi angazi ukuthi ngenzani ngididekile ngike ngayithola futhi enye before la bengenza khona isibonelo ngobaba uMseleku nompumelelo ukuthi ngathi into abayenza yini competition asizeke kule ye double standards. Ngizokubekela ngendlela engiyibona ngayo nengilaleli ngayo. Njengoba ngikhuluma ngalama TV shows awu2 nama interviews abawenzayo ngwalandele ukuze ngizo-add ukuthi sebethi manje kufanele ne-update noma ukusho. Usibindi ubiza kwiGagasi FM uzokhuluma noFelix Hlophe ukhuluma shothi ngempilo yakhe nangesithembu nanginani. Siyasho ukuthi kodwa isithembu uthini ngaso ngoba akanaso. Sekuvela ukuthini ke i-comment ephuma kwi-page la kaMseleku leli thimbu saMseleku. Ithi le comment nimgxeka ngoba wenza into enihlulayo. Yini uSibindi aseyenzile? Kunabantwana abawu3 komama abawu2 abahlukene akashadile. Ilapho isuke lapho ke indaba. Ngiyaphi ke kwi-interview eyenziwe uMseleku kanye noMakhuma ngicela ukuthi ungilalele this time ukuze ungasho ukuthi ngikhuluma into engayazi. Yabo nje ngizama ukuba u-anto serious manje mase ukuthi kwama-video kalandela sengiyoqhubeka ngenza ama-reviews njengokujwayelekile. uMseleku makuzoqala uthando nesithembu because ufike ku-TV ngokuzofundisa ngesithembu. Ufike ngekuzokhombisa ubunjalo bempilo yesithembu. Ngeke uze kufane because sekune TV show phakathi nebusiness lakhona. Kodwa ke le interview elapha yake SABC3 unoMakhumalo noMacele bayakhuluma ukuthi ke bayeza uthando nesithembu umndeni usukaphi bayabeka nje kuyizichaza. Kuba nombuzo ukuthi kuMseleku engavuma yini usisi wakhe athathe isithembu ayibo usisi wakhe angene kwisithembu. Uthi uMseleku akathandi usisi wakhe angene kwisithembu. Yabo lento ukuthi angazi ukuyisondeza eduze ngizokwenza nangosibindi futhi isibonelo. Uthi akathandi. Angazi ukuthi wena ukuzwa kanjani lokho kodwa nakho uMseleku akushiya. Namanje akukhulumayo kuma interviews ahlukahlukene. Ukhuluma ngobuhle besithembu. Ukhuluma ngokuthi isithembu into ephilayo, iyaphileka, i-right futhi isithembu indlela yokuphila yakudala. Mase sihle kangaka lesithembu yini emenza angabaze ngosisi wakhe angafuni ukuthi usisi wakhe engene entweni enhle. Nginikeze impilo lo wangisele video izoba serious kodwa siyaxoxa. Usisi wakhe phela uyigazi laMseleku. Usisi wakhe uMseleku umfunela ubest empilweni. Umfunela i-experience emnandi empilweni. And uMseleku uyazi ukuthi kule setup yakhe, kule sithembu sakhe, amakhosikazi akhe ngokuhlukahlukana a-experience ini, abe nama-challenges anjani, yikuphi okubaphathe kahle nokungabaphathanga kahle. Akafuni ukuthi usisi wakhe aye lapho. Umbuzo ukuthi ngabe sihle ngempela yini isithembu? Isele nawo ke leyo mpendulo. Usibindi ngoba ephithizela kanje mase phuma nokuthi akafuni ngosisi wakhe. Wena uzothi ibizwa ngani leyo nto? Angithi manje uyayincoma yena ngento ayenzayo mase sakafuni ngosisi wakhe. Bengithi ngizonamathisela ngosibindi abe u-example number 2. Sishiyeke le. Ku-number 3 uMseleku ubaba kaSine noSibindi. Angikushiyi nalokhu ukulalelisise kahle futhi. Uma uMseleku efika la kune-interview yaSibindi, uSibindi onabantwana engashadile, ethi-ke kwabagxeka lesenzo saSibindi, yingoba uyanehlula. uMseleku makuvela i-pregnancy kaSine yesibili noma eyesibili bebengasakhulumisana. Eyesithathu waphuma wamshiya endlini. Umuzwa womzali lo wangithi. Uma efika la ekuseni ufuna ukukhuluma kucace ne-boyfriend yaSine uphushwa ukuba umzali ukuthi indodakazi yakhe le uSine. Why ke uSibindi masegijime enza izingane uma abanye abazali sebekhuluma lapha ya?
comment section bethi lento eyenziwa ile ngane ayikho right, nabanye bekhuluma athi yena yingoba wenza into ehlula abanye. kaTirelo nakaVuyo banomuzwa ofanayo uMseleko anawo ngoSneh wakhe ewumzali. Yilento ke ngisho ngase ngithini kule video le bengikhuluma ngoMseleko ngamagama akawashilo ukuthi usho phambili asho emuva. Yila kuvela khona into double standards ngoba manje asikwazi ukuhlala ekutheni izingane zomfana. Wenzeni ukugijima alungise? Ngoba manje kuSneh ngithi uyazola ngobani ingane yakhe. uSneh unjani yigugu kuye ingane yakhe. nakaTire ngithe ngizenzela ukuthi manje angichaze izakala. nakaTirelo nakaVuyo abazali bazizwa ngendlela efanayo ngamantombazane abo mayegona izingane. uSibindi usengene emagcekeni abo. Kwase kuthiwani ke uthi ubaba wakhe kwi-interview ake Gagasi ugxekwa nje ngoba wenze into enihlulayo ukuthi usho kwabanye abafana. Uyazwela ngoSneh nakaVuyo bayazwela ngobani ngendoda yazi yabo. nakaTirelo bayazwela ngobani ngendodakazi yabo. Yileyo nto ke bengiyicacisa. Angazi ukuthi yasingasazwakala kiphi indawo la isididekile eyesithembu. Isithembu esihle esiyisinto kodwa usisi wakhe akamfiseli lobu bukhosi. Angithi isithembu njengoba efundisa ngaso siwubukhosi, siyinto ephilayo, siyinto enhle, siyigugu lethu. Kufanele ngabe into esingayibalekile singayiqhenyi ngayo kodwa uyabaleka ngosisi wakhe. Why? Uyazi ukuthi amakhosikazi akhe adlule kuphi nakuphi ngesithembu. Nathi siyawabona futhi mayikhuluma lapha ku-TV ukuthi hayi bo mama anisondele ngapha koma-therapist nithulule khona nibuye akunankinga soyibuka i-TV show ngoba siyabona ukuthi hayi ayihlangani le maths. Uyabo? Kodwa manje uthi mayikhuluma emphakathini yinto ephilayo le, yinto why usisi wakhe athi cha ngayo? Why usisi wakhe athi cha ngayo? Azathi ayikho futhi i-divorce kwisithembu. Usisi kaMseleko wangena waphuma kwisithembu. Sengiyasho nje hayi ukuthi siyalwa. Bengifuna ukucacisela lento ukuthi ngisengiswela ukuthi ngithini angazi. Mangisazoqala ukukhuluma ngo-season 7 yingakho ngikubalela lokho. uSibindi ungena emagcekeni kweminye imizi. Akumnandi nakubo nakuleyo mizi njengoba kungemnandi makungena egcekeni lakhe ngoSneh. Why ke afune kuSibindi siqale sithi hey uyazi yasebenza ingane yenza into enhle kodwa singabonanga ukuthi hey safa yikweletu ngoSibindi ngoba u1 no2 no3 sekufanele ukuthi siwulungise ngoba kunje. Uyayizwa ke leyo nto? Nami ngiyakwazi ukukhuluma ngibe serious ngesinye isikhathi ukuthi angithandi nje ziningi izinto eziserious kakhulu. Lokho okwe-TV show asazi nokuthi ke indaba zabo iphelelaphi bayilungisaphi kodwa bengibala lokho ukuthi ke le hayi ayiqondile. Ukuba iqondile befanele abe nawo umuzwa lo awuzwa ngoSneh ukuthi ke Sibindi njengoba wenza nje mina njengobaba wakho ngingena la naye inkinga sengiba nayo njengomzali omeleni iqiniso. No, umfana lo unesibindi esisabekayo. Asazi ngoba sebhala ama-message ko-Instagram ebuza ngezingane ethi akazi nokuthi asazi. Ngivale la le video bengifuna ukukhombisa ukuthi cha ingididanga into ebengisho. I-interview yayikade i-SABC3 yamakhumalo nobaba uMseleko noMacele. Yilana kuMseleko aphendula khona umbuzo ukuthi akathandi usisi wakhe eshade umshado onje. Kodwa thina masemlaleleke ekhuluma echaza isithembu yinto enhle yona ndlela yokuphila kanjani. Mase kulaleleke kahle usubuka ukuthi mayethi akathandi ngosisi wakhe okusho ukuthi kunale experience ayazi ngamakhosikazi and uyayisaba ukuthi usisi wakhe athole leyo experience. Yikho usisi wakhe cha kuye. uSneh makufike kuthiwe nangu uSneh usekhulelwe uphuma uyahamba endlini engasalaleli nokuthi uthiwani.
Makuthiwa nangu uSibindi usekhulelisiwe kushawa ihlombe kuthiwa amakhosikazi awashaya ihlombe, ayikhulunywa indaba yokuthi siney'kweletu ey'ngaka ngendlela uSibindi enza ngayo. Ufuna ngithathe isayidi-ke? Angilithathi-ke ngoba nangale kubo kwamantombazane kubuhlungu nakubona ukuthi nangu umfana enza noma yini noma ikanjani. Yingoba bengikhulume ngomzali kade ngichaza ukuthi umseleko uthini lento okuyi-double standards, hhayi ukuthi ngikhiphe iy'ngane-ke ngaphandle ngithi iy'ngane-ke zona zimsulwa, angabe ngishiyile iy'ngane. Kasho ukuthi le video angazi ukuthi uyizwe kanjani usungasayizwa ngiphathe ngisholo, kodwa kimi ngikubona kuwukushaya ngapha nangapha ukuthi why manje lokhu kushayelwa ihlombe, lokhu ngapha kuyakukhalisa. Kuhle ngapha ngoba kufanele u-add iy'namba ey'ningi kodwa ngosisi wakhe awuthandi, uyabo? Sesiyaxoxa nje, ukuxoxa ngoba washo. Ngizohamba futhi ngikufonele le interview bayenze before uThando Nesithembu. Impendulo esalayo ukuthi abukho ubuhle la, kodwa kuyaphileka. Nakhona futhi ekufundeni oseceleni ubuka ayibukele yena ukuthi le phethini ngiyayithanda, u-1, 2 no-3 ngiyawuthanda. Akwenzeki ukuthi uthi kubantu yinhle lento ngenkani. Hhayi, ngisho noma yiphi nje indlela yokuphila oyifundayo koseceleni, ngisho noma ngabe umzalwane uyabuka ukuthi hey waze waphila kahle, ngiyayithanda le ndlela, umlandele, uyabo? Iba njalo-ke into. Okwenza amabhizinisi ukuthi hayi cha waze wasimama angisondele kuye ngifunda. Le kuthiwa nje siyaphila into yokhokho bethu kanjani kanjani pho usisi wakhe, asisaphili mase usisi wakhe sebuza ukuthi yena. Nakho angisho ukuthi iba serious, bengikukhombisa nje ukuthi ukhuluma izinto ay'phikisa ngoba mekukuhle wayesho ukuthi hhayi kuyoba yi-choice yakhe, ukuthanda kwakhe, anginankinga. Washo ukuthi akathandi. Mina-ke into engiyazi ukuthi ubhuti wami engathi akathandi ngayo ngami kuyobe kuyinto engeyinhle ngoba ungifisela izinto ezinhle ubhuti wami. Yezwa leyo ndaba? Nento futhi engenza umzali ukuthi akhale ngengane yakhe kuyobe kuyinto engeyinhle ngoba uzwela ubuhlungu. But uSibindi mase ufika nabantwana abawu-3 ngoba kuyanda kushawa ihlombe, akushiwo ukuthi saze saney'kweletu usho ukuthi sizogcina sikhokhe iy'nkomo eziwu-10. Kusho ukuthi hhayi, ngicela ningiyeka guys, mina ngizosuke nginithethise, ngizonithethisa oku-serious ngale nto yenu yokuba nobuxoki. Ngikhulume ngomzali kuphela nge-comment yakhe ayishiye laphaya kule interview yakuSibindi kwiGagasi FM ukuthi kanti ubahlula ngani abanye. Ngase ngithi asilandeleke izinto la ayizishoyo aphinde ayiphikise. Nansi-ke ividiyo end. Uma ungayizwanga le kusho ukuthi ngiyahema kwangempela. Bye bye.